Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sekuyilo lolu suku esiphiwe oluhle kangaka kwisimo. Ngiyacela sikhuleke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Udumo nesibongo nenkazimulo kungokwakho. Wena wedwa owembethe amandla njengengubo. Siyabonga Nkosi, siyathoba phambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Siyabonga Nkosi ukuthandwa nokunakekelwa. Sibonga umusa, sibonga ukugcina. Sibonga Nkosi ukuthi ezimeni zonke uNkulunkulu awuguquki. Sibonga ukuthi usiphile izwi lakho elingaguquki. Elizwi lithi izwi lakho libukhali kuney'nkemba zonke ezisebenzisa zombili. Baba wethu omncane, sizile phambi kwakho ukuzohlukaniswa yizwi. Lihlukanise ngisho nezizinto zethu nemicabango. Nkosi, linamandla izwi lakho. Liphula ngisho imisedari yaseLibanoni. Liphunzisa ngisho iy'mbabala. Yini-ke Nkosi ungaqinisa iy'nhliziyo zethu? Siyazithoba ukuba ukhiphe inhliziyo yetshe, ufake inhliziyo yenyama, ukuba siphile sikuthokozise, ngoba ngaphandle kokuthi sikhole akukho Nkosi ukukuthokozisa. Siyabonga-ke Nkosi lolu suku, khuluma ngezwi lakho-ke Nkosi, usophule engozini. Nkosi, silengela kuyo yokufa nokubhubha. Siyacela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. UJesu Kristu uyinkosi. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho, licacise ngendlela yethu komunye nomunye ngokuqonda kwengqondo yakhe nangokwemukela kwenhliziyo yakhe. Udumo lukufanele nesibongo Nkosi zine zakho. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngemusa asipha wona usuku nosuku. Namhla sizwe ukuthi Nkosi ngathi asifanelekanga namhlanje, kodwa yena usuke esewuye uNkulunkulu wey'mangaliso, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu wobubele, uNkulunkulu wesihawu, uNkulunkulu ongeke ahlanganiswe nalutho, uNkulunkulu onguNkulunkulu, ungubaba wethu ngempela. Omunye nomunye uze ukufudumala kababa. Sibaningi kangaka ngoba uNkulunkulu phezu kwakho. Ngiyaxolisa bazalwane ngizwe liyisihohlo kakhulu namhlanje. Anginawo bazalwane umkhuhlane. Izimo nje ezempilo. Kuyehla kuyenyuka. Inkosi isipha nje ngokuthanda kwayo. Ngizocela-ke bazalwane namhlanje sifunde encwadini Leviticus chapter 14. Sizofunda khona kusukela kuvesi 40. Leviticus chapter 14 kusukela kuvesi 40. UJesu Kristu uyinkosi. Ake sifundeni-ke bancane. Kufundeka kanje. Uvesi 40. Bheka, khona umpristi woyala ukuba bakhiphe amatshe isifo esikuwo, bawalahle endaweni engcolileyo ngaphandle komuzi. Indlu iphalwe phakathi nxazonke. Bathela udaka oluphaliweyo endaweni engcolileyo ngaphandle komuzi. Bothabatha amanye amatshe bawafake endaweni yalawo matshe. Bathabathe olunye udaka bayinameke indlu. UJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, izwi leli engiliphiwe kulolu suku lwanamhlanje liyizwi elikhuluma ngokuthi kuba nezinto okumele siyikhiphe. Sike sakhuluma kabanzi ngokuphuma ezweni, sakhuluma ngokuphenduka ukuthi uma uphenduka
uyashiya izinto, uyashiya nje izinto ey'ningi hlukane nazo. Kusaqhubeka lapho mina ngokubheka kwami ukuthi senze njani-ke uma sifuna ukuhlambulula, sihlanjulule, siklinwe. Ukuklinisisa i-spring cleaning kufana ne-spring cleaning. Uma wenza i-spring cleaning endlini, uyayikhipha izinto ongasayisebenzisi, uyikhiphe izinto esezindala, uyikhiphe izinto ongasay'thandi, ushiye indlu isimo, uyithande isono, uyalinganisa. NoNkulunkulu wethu, uBaba, wenze njalo. Uma ngabe sesikhethile thina ukuthi siyaphenduka manje, sesikhetha ukuhamba neNkosi uJesu, kunezinto okufanele siy'shiye. Ezinye y'suke zigxilile kuthina, ezinye size sicabange ukuthi zakhelwe kithi. Ngilinganise nje, uma ngabe uphenduka kade wawugcatshiwe, zisuke zisakhona iy'ngcabo, zisuke zingeke ziye ndawo iy'ngcabo. Kodwa kufanele kukhishwe lokho okwakwakhiwe ngakho iy'ngcabo. Injalo-ke nempilo yethu, uma ngabe uphenduka, sengizobala nje amatshe ngoba kukhulunywa ngamatshe lawo okufanele siwakhiphe ey'ndlini zethu, ey'mpilweni zethu. Mhlawumbe unetshe lokuy'qhenya, unempakamo, uyaziqhenya kakhulu, uyazazisa ukuthi uwubani. Yitshe lelo mzalwane okufanele ukuthi likhiphe endlini yakho noma empilweni yakho. Uma ngabe mhlawumbe unolaka, yitshe okumele ulikhiphe empilweni yakho. Uma ngabe mhlawumbe unomona, yitshe lelo, kwakhiwe indlu yakho yakhiwe ngalo, kodwa kumele ulikhiphe. Uthi la ulikhiphe khona uze uphale, uphalisise kungasali ngisho imvushwana. Lithi-ke izwe esilifundayo, ukulahlwa ngaphandle endaweni engcolile. Kusho ukuthi kulahlwa kwi-dumping area, la silahla khona izinto ezingcolile, like i-septic tank. Manje-ke bazalwane, leli zwi likhuluma ngokuphenduka kahle kahle, ukuthi uma uphenduka kumele wenze njani. Uma usukhethile indlela oyihambayo, kumele wenze njani? Kumele ukuthi ukhiphe lezo zinto ey'gxilile kuwena. Sike sibone ukuthi ngesinye isikhathi uy'tshele ukuthi angisenawo nhlobo umona. Kodwa umona ucashe ngoba asizange size siyiphale indlu yethu ngaphakathi. Azange siwakhiphisise la matshe akhe indlu. Uma kwakhiwa indlu kufakwa nosimende ukuze kunamathelane kahle ama-blocks. Uma ususa i-block, usimende obulinamathiselile uyasala. Lithi-ke leli zwi kufanele ukuthi uphale, usikrebhe, usuke nawo usimende ngoba kungenzeka ukuba usabambile leli gciwane othi wena uyalikhipha. Bese-ke uma ngabe uthola ukuthi mhlawumbe ubukade uwumuntu onomona, bese uthi hhayi, angisenawo nhlobo mina umona, ngasizakala, ngasindiswa emoneni. Kodwa uthi uma ubona umuntu egqoke ingubo enhle emfanelayo, kusho ukuthi mina ingangihlala kahle le ngubo. Mhlawumbe uhambe uyoyithenga uma kuwukuthi ingubo etholakalayo esitolo. Mhlawumbe uhambe uyoyithungisa uma wukuthi uyibone kumuntu imhlezi kahle, noma mhlawumbe uyibone kumuntu wayibona ukuthi ingakuhlala kangcono wena kunaye. So kusuke kuseyileyo mvushwana bazalwane yomona. Angisho ukuthi singa-appreciate, angisho ukuthi singakujabuleli izinto ezinhle, kodwa qaphela ukuthi ifika kanjani kuwena. Kukhona ukuthi uthi, awu ngaze ngayithanda. Ngiyalinganisa bazalwane, ngaze ngayithanda ingubo kasibanibani. Eyi nami ngingayithokozela. Awuqhathanisi uthi mina ingaba yinhle kakhulu kumina. Kusho ukuthi ngoba nje uyayithanda, uyayi-appreciate-a, uyakujabulela ukuthi kuhle. Kusho ukuthi nami ngingaba nayo ngoba ngiyayithanda, hhayi ngoba mina
ngingaba muhle kakhulu kuyona. Siyakhipha-ke bazalwane, siphale nenhlabathi enamathisele, siyolahla ngaphandle konke okubona ukuthi kungazuthi kuyitshe elingcolile ngaphakathi kwakho, uyakukhipha. Uma ngabe-ke usukususile-ke ukungcola, isitepu sokuqala leso sokukhipha itshe, ukhiphe lona uqobo, ukhiphe leyo nto. Angithi wena wagcatshwa, wawungayikhethelanga ukuthi ugcatshwe, kodwa mhlawumbe wagcatshwa umncane, ususindisiwe manje. Iy'ngcabo zikhona, azizukuya ndawo, kodwa itshe ezakhiwe ngalo yilona okufanele likhishwe. Kufanele ukulekelwe, uthole i-deliverance from kule mimoya eyayifakiwe lapho. Uma ngabe-ke usukukhiphile, siyezwa ukuthi kufanele uma ngabe sikhipha la manje, kubiza ukuthi siyaphuma ey'ntweni ngempela, siphume, uphume. Awukwazi ukuthi ukhiphe itshe kodwa bese uyahlala ungenzi imizamo yokulikhiphisisa nokulilahla. Ulikhiphe bese ulibeka khona la eduze kwakho. Cha, likhiphe uma ulikhipha kuthiwa lilahlwa ngaphandle. Lilahlwa la kungcole khona, la lingeke lithathwe muntu khona. Akekho umuntu othanda ukuthatha ekungcoleni, bazalwane, akekho ongathanda ukuthatha ekungcoleni. So uma uzolikhipha ulibeke kahle laphayana, kukhona ongahle lithathe. Uma eselithathile lelo tshe, vele wena kusho ukuthi leso sono sibalelwa kuwe wena obekile kwaba kuhle. Manje-ke lithi izwi laphaya kwabaseKorinte besibili elifakazela ukuthi kufanele sikhiphe konke. Lithi-ke abaseKorinte besibili, chapter 6 verse 17, lithi ngakho-ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo, isho iNkosi, ningathinti okungcolileyo khona kunamukela. Kusho ukuthi uma ngabe sekuphumile konke okungcolile kithi, iNkosi iyasemukela. Yingakho kumele sikhiphe la manje ukuze sihlanjululwe, sihlanzisiswe, samukeleke kuNkulunkulu Baba. Akunandaba ukuthi abantu bakumukelwe njalo. Kukhona abantu abakumukelayo ngento eyodwa enhle abayibonayo uyenza, bese bethi hhayi yena ulungile bandla, hhayi yena muhle bandla, yena uthembekile bandla. Ngoba mhlawumbe uthembeke entweni eyodwa, abayazi lena enye ongathembekile kuyona. Kodwa uNkulunkulu abona ukujula kwenhliziyo yomuntu, obona ekusithekeni kwempilo yomuntu, obona yonke into ngomuntu. Uyena lo othi asiwakhiphe la matshe noma ngabe aseze aplasterelwa ngaphakathi, noma ngabe awasabonakali, yena uyawabona ukuthi akhona. Yingalokho ekhuluma kanje nathi namhlanje. So kumele sihlukane nalezi zinto. Uma ngabe kungabantu abasidonsela emuva, kufanele asiphume kubona. Uma ngabe kuwukuthi mhlawumbe indawo, ngiyakhumbula kuke wakhulunywa kabanzi, ubaba umphostoli uke wakhuluma kabanzi ngokuthi uma uhlala endaweni la urojiwe khona ugesi, kungcono ukuthi uthuthe uma ngabe kungalungiseki isimo. Uma ngabe ungakwazi ukuhamba uyokhokha, uyoziveza emthethweni ukuthi hhayi mina sengihlala isikhathi esingaka ngingakhokhi ugesi, then kusho ukuthi urojiwe indawo yonke ngoba abakwazi uku-pinpoint-a imizi. Uma urojiwe indawo yonke wena usuphenduka, kufanele uyiveze ukuthi nami bengingawukhokhi ugesi. Kube kubona noma bayakuxolela noma bayakukhokhisa. Uma ngabe kuwukuthi abakwazi ukukulungisela-ke leso simo, kwathiwa thutha kuleyo ndawo. Bakhona bezwa bathuthe ey'ndaweni ababehlezi kuzona. Manje baphila impilo emnandi, impilo yokukhululeka. Bathi noma bebona imoto yakwa-Eskom idlula, bangashaywa uvalo ngoba bayazi ukuthi siyazile isimo sabo sebekhululekile. Uma usuke ukwenzile-ke lokho, wakhipha-ke onke la matshe, wasusa konke okungcolile eduze kwakho, wamukeleka njengoba le ncwadi yabaseKorinte isho, bese uyamvumela-ke uJehova ukuthi akuhlanze, ahlanze impilo yakho. Uzosusa ukungcola, ubese uyavuma
ukuthi uNkulunkulu Baba, umoya oyingcwele neNkosi uJesu bahlanze kuthathu emunye, ihlanzwe impilo yakho. Uyavuma wena ukuthi Nkosi, njengoba sihlale sivuma kwabaseRoma, ukuthi ngiyavuma ngomlomo wami. Lithi izwi uma uvuma ngomlomo wakho uyasindiswa, ukholwe enhliziyweni kube ukulunga. So uma ngabe-ke usumvumele ukuthi ayihlanze impilo yakho, kunezwi elisaphethayo lento uDavide ngesikhathi enze isono noBathsheba, amaHubo 51 ubhalile lapho khona ivesi elikhuluma ngokuhlanzwa kwenhliziyo. Uthi uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekile, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Kusho ukuthi uyavuma wena ukuthi kubi emoyeni wami. Sengikhiphile, sekufanele ukuthi kuthathwe amatshe amasha-ke manje, abuyiselwe amatshe aklini amasha, afakwe kulezi zikhala la kuphume khona amatshe angcolile. Uma ngabe kade uphakeme, ngiyalinganisa. Uma kade uphakeme bese uyathotshiswa, kuye kufanele ukuthi kube khona okuzokumisa uqine, ukwazi ukuthi hhayi manje bengikade ngiphakeme ngamandla obumnyama, mhlambe ngiphakeme ngenxa yokuthi benginemali. Njengoba ingasekho imali sengimi ngoNkulunkulu. Njengoba ngingasekho sengimi ngokuthi uJesu Kristu yiNkosi. Kukhona obambelele khona. Kusho ukuthi khona itshe elisha elifakiwe. Ukukholwa kuwukushintsha isimo senhliziyo yomuntu. Uma ngabe kuDavide ethi uvuse umoya oqinileyo, akusiwo umoya wokuthi uzothi, eyi, ukuba umoya wokungabaza, ukuba angiyekanga ukuthi, ukuba angikwenzanga kanje, ukuba angiyenzanga kanje, ukuba angizange ngivumele usibanibani bangikhonvinse. Awubi nalowo moya. Uma ngabe iNkosi isishintsha inhliziyo yakho, isikhiphe iyadala inhliziyo ehlanzekile kuwe. Uvuka umoya oqinile wokukwazi ukuthi ngimi edwaleni, wazi ukuthi akukho okunye okudlula lo ongibambile njengamanje. Ayisekho enye into enganginyakazisa, ngimi ngibambelele edwaleni. Uma ngabe-ke esekwenzile lokho, okokuqala ususa ukungcola noma okungcolile kuwe. Okwesibili, uvumile iNkosi uJesu noma uJehova ahlanze impilo yakho. Okwesithathu, yena uqobo uNkulunkulu Baba uyavusa lokho obesekufile, akuqinise, akunikeze okusha kulokhu akuhlanzile. Uma esekuhlanzile ukunikeze okusha, angithi ukhiphile wayolahla endaweni engcolile. Angeke usalanda endaweni engcolile, kodwa uzovusa okusha. Angeke usalanda amatshe owakhiphile uthi asehlanzekile uwabuyisele. Cha, uzofaka amatshe amasha uNkulunkulu kuwena. Uzokwenza izinto ezintsha kuwena. Izinto obungayithandi uzoyithola usuyithanda. Izinto ezikuhlukumezile uzoyithola unokuthula ngaphakathi. Umntwana kaNkulunkulu akaphathwa yi-stress ngoba uNkulunkulu uyasipha ukuthula. Uma ngabe uzohamba endaweni noma uzongena esimeni esikuhlukumezayo umphefumulo wakho, uyizizwele ungasenakuthula, yekela ukuthi iNkosi idlulisa lesi simo, ithi iNkosi ngipha ukuthula ngoba awusazi sizodlula nini. Ngike ngabheka la nje kuyizolo la kade libuyisa ayithandi, labuyisa laduma. Besingazi ukuthi lizodlula nini lokho kuduma. Kodwa besihlalele ovalweni silinde ukuthi kuzocima ugesi, kuzokwenzeka, kuzoba nesiphepho nani nani nani. Besingazi ukuthi kuzodlula nini. Kuyilapho bekufanele sikhuleke, Nkosi siphe isibindi, Nkosi siphe ukuthula, Nkosi siphe ukubambelela sibheke wena, asinalo elinye ithemba. Injalo-ke nento uma ungena kwi-storm, uma ungena isivunguvungwini, uma ungena umsihlane, kuye kufanele ngesinye isikhathi uyeke ukukhulekela i-situation okuyona, kodwa ukhulekele ukuthula kuleyo ndawo.
njengoba kade kuke kwakhulunywa kabanzi ngevesi elithi zamela nokuthula nabo bonke. Kubiza ukuthi ufuna lokhu kuthula ongathi uma ngabe ungakholwa uthi akukho possible esimeni engikusona. Kukhona ngoba ukuthula sikuphiwa inkosi. Ukuthula asizakheli kona. Singakuzama kodwa ngeke sizakhele kona. And uma ngabe usuthola ukuthula, uyakwazi nokubona ukuthi hawu, kanti kuzohamba isikhathi kuphele lokhu. Lokhu yinto yesikhashana, lokhu kuzodlula. Uma ngabe uzothi uma usesimeni esinzima, ufuna ukukhulekela ukuthula, kunokuthi ukhulekele ukuphuma kuleso simo. Ngoba ungakhulekela ukuphuma, inkosi ikhiphe. Kubuye inganekwane esasiyixoxelwa sisebancane ngesikhathi ngalezo y'khathi kwakungekho social network. I-social network kwakuwabantu abadala ababexoxa iy'nganekwane ey'nkude. Besixoxela iy'nganekwane and sasiy'kholwa ngoba babe badala. Futhi uyabona sasicabanga ukuthi kwenzeke ey'khathini zabo besakhula. Njengoba namanje nathi iy'nganekwane siy'xoxa masithi isinkwa sake saba uZuka. Yabona kufanele ukuthi sixoxe inganekwane. Sasesicabanga ukuthi into enjalo. Sengiyakhumbula ukuthi kunemganekwane yokuthi kwakuthiwa kwakudlalwa umdlalo kwaphekwana. Umuntu ethi ciyo ciyo sengivuthiwe ebese ekhishwa ebhodweni lingakashisi ibhodwe. So nalapha-ke empilweni bazalwane, ikhona indaba yokuthi ungathi uthi ciyo ciyo sengivuthiwe. Ukhishwe kanti isimo asidlulile, usazophinde uphindele kusona ngoba ubungakasi-navigate, angazi ngizokubeka kanjani, ubungakasiqondi nanokuthi sishisa kangakanani. Wafuna ukusheshe uphume. Yingakho sithola ukuthi abanye bagijima kuthi uma ngabe kunzima agijime ayothwala umuntu ukuze aphume esimeni inkosi uje seyadlula kuso, ihamba laphaya eGetsemane ibheke esiphambanweni. Ungafuni ukuthi ubekezele kuze kube sekugcineni ukuze umukele umqhele wakho. So bazalwane, siyafundiswa la ukuthi kufanele ukuthi silindele uNkulunkulu ukuthi aripheye or noma avuse lokho obese kukhishiwe. Uma ngabe-ke uNkulunkulu ngeke aze akushiye u-empty, ngeke akushiye uyimbobombobo. Akasiye uNkulunkulu oshiyana kanjalo. Akasiye ingakho ayivusa inkosi uJesu. Yayishayiwe yopha ifakwe njengomqhele wameva, kodwa wayivusa iyintsha. Yingakho izwi kaNkulunkulu lisikhuthaza ukuthi kutshalwa phansi kunokubola, kodwa kuvuke kuyisithombe esisha esizokhipha fresh amafruthi noma iy'thelo ezintsha. Kanjalo-ke nathi asizukuphuma siyimbobombobo, kodwa sizophuma silungisisiwe njengegolide. Igolide lifakwe emlilweni ukuze liphume licwebezela kakhulu. Ukucwebezela kwalo kungeke kushintshwe nayisimo sezulu. uNkulunkulu uyavusa aze asigqugquzele uNkulunkulu Baba ezwini lakhe. Asigqugquzele lapha ku-Isaiah 1, uvesi 18 wakhona. Uthi wozani ke sithethe indaba. Noma izono zenu zibovu kakhulu, ziya kuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibovu njengobubende, ziya kuba njengoboya bezimvu. Uyena osiqinisayo. Siphiwa lesi sithembiso sokuthi noma ngabe kunjani, noma isimo esidlula kuso sinjani, ukhona lo okwazi ukusilungisa asiphelelise, onguNkulunkulu Baba, ongumdali wezinto zonke. Manje-ke uma ngabe esho kanjalo ku-Isaiah, uNkulunkulu Baba, siba nethemba lokuthi lawo manje la kukhishwe khona amanje uzofaka amasha akhini, amasha amukelekayo kuye. Athi uyasemukela uma sesibuya sesikhiphile lawa angcolile, aze akhiphe inhliziyo yetshe,
afake inhliziyo yenyama, njengoba esho lapha uHezekiya, uthi ngiyakunika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama. Awu, uNkulunkulu uBaba wenza lezi zethembiso kithi. Pho thina besingeke yini sayihlanza indlu yethu? Thina besingeke yini sahlangabezana nalo musa ongaka ukuthi asizukushiywa siyimbobo, kodwa uzovala. Uthi kuHezekiya, uHezekiya yini? Ubani la? Yebo, ethi asehlele endlini yombumbi. Abesethi angiyukwenza yini njengalo mbumbi, ukuthi uma sekubhidlika ngapha, uma kungaphumanga kahle ngenze ukusha okuhle, isitsha esihle. Athi angenzi yini izitsha ey'hloniphekile ney'ngahloniphekile ngebumba elilodwa. Pho ngingahlulwa yini ukuthi uma ngabe ngikhiphile itshe laphayana ngiphinde ngifake ngibuyisele kube kuhle na? Bazalwane, akukho esingaziphendulela ngakho uma siwuyeka lo musa udlule, ukuthi noma ngabe kubuhlungu la sixebula khona, kodwa khona ozopholisa bese yavala. Singawuyeka kanjani lo musa ongaka sidlule? Asingawuyeki bazalwane. Zama ubheke ukuthi yini esifanele ngiyikhiphe. Ake senze nje i-spring cleaning sey'mpilo zethu. Uke nje uwenze nje i-spring cleaning. Angithi siyakwazi ukuthi siya-detox-a egazini lethu. Ake si-detox-e ney'mpilo zethu, bazalwane. Ake siy'hlanze iy'mpilo zethu ngokuthi sikubone okunesifo, sikubone okunokungcola ey'mpilweni zethu, sikukhiphe, sivume kukhishwe noma ngabe kukhishwa kabuhlungu kanjani, kodwa sivume kukhishwe ngoba akuzukusala isikhala. uNkulunkulu uzogcwalisa, uNkulunkulu uzosenzela umusa. Thina okwethu ukuthi nje sihlambuluke, yilokho okufanele sikwenze ngoba siyofumana umusa. Siyokwazi ukuthi sisondele-ke kuNkulunkulu, samukeleke. Yilokho nje bazalwane ebengithi ake ngikudlulise kulolu suku lwanamhlanje. Ngiyazi ukuthi sibaningi sibhajiwe ey'ntweni ey'thize, ezinye zicashile, ezinye sithe siyayikhipha kanti zizocasha ngenye into. USathane phela kuthiwa uyazenza naye ingelosi yokulunga. Ungaboni ukuthi sekuyisitha, uy'tshele ukuthi ngisezizwi likaNkulunkulu Baba, kanti akuseyilo, seyizwi eli-imithayithayo, elilingiselayo. Yilokho-ke okwenza ukuthi uma ngabe ugxilile kuye, uyakwazi ukuthi nanoma yini ayishoyo uthi iNkosi ikhonfema. NjengeNkosi uHezekiya wathi, ngizokwazi ngani ukuthi usungiphile ezinye iy'nsuku, ngiphe isibonakaliso. Injalo indaba yethu bazalwane, ngibe buhlungu kakhulu kulezi nsuku kukhulunywa ngendaba yey'profetho ezidistroyayo emabandleni, ema-branch-ini. Ngabuza ubuhlungu ukuthi sinikiwe umzekelo ukuthi funa isibonakaliso ukuthi Nkosi uwena lo okhulumayo, ngivezele isibonakaliso. Nkosi, confirm, kunokuthi uvele ugcume usale usuyosho ukuthi iNkosi ithe, kanti mhlawumbe bekungeyona. Nawe uma usungaqala uhlehle ulalelisise, uzobona ukuthi hhayi kuyashayeka la, kuyashayeka la, kuyashayeka la. Bazalwane, siphiwe ithuba, nanti ithuba, asizithathele. Funisisa okuyintando kaNkulunkulu, khipha okungamatshe angcolile empilweni. Sonke siyadinga ukuthi sizihlolisise. Lithi izwi leNkosi uma sizahlulela thina, asikho isidingo sokuthi sahlulelwe. Kodwa uma sizahlulela thina, siyakwazi ukubona ukuthi lokhu akikho, lokhu akikho, lokhu angihlukani nakho. Uyazi ukuthi kuningi kangakanani, ngithe uma ngabe nginikezwa le ncwadi, ngawabheka amatshe angcolile, ukuthi maningi kangakanani ey'mpilweni zethu, aze abonakale ngisho emndenini yethu.
kithina ebonakala kuthina siphakathi emndenini, ukuthi uma singawakhipha imindeni yethu ingaba ngcono. Uma singawakhipha iy'ngane zethu zingaba ngcono. Uyazi ukuthi kukhona okunye esiye sikusho kubantwana bethu ukuthi nje wena-ke kulungele yilutho ngoba awuhloniphi. Usuvele ukhonkile lapho ukhonkele lelo tshe, itshe elimbi elinamagama amambi enzondo, amagama ahlukumezayo. Usukhonkile la, khipha lelo tshe, khipha. UJesu Kristu uyinkosi, sayithulele. UJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba wethu oncwele, nasemini nje ntambama sibonga izwi lakho, khuluma nay'mpilo zethu. Nkosi sisize, khipheni lamatshe angcolile, ube usuyawafaka amatshe amasha amahle. Khipha inhliziyo embi ebolile yenyama, yetshe eyitshe eqinileyo engazweli. Nkosi ufake inhliziyo yenyama ezozwa uma izwi lakho lifika. Siyabonga Nkosi ukuthanda okungaka. Iba nabo-ke abantwana bakho, abanye bayagula emnyameni, abanye bayagula emphefumulweni, abanye banengcindezi emphefumulweni, abanye banengcindezi ekuhlaleni. Nkulunkulu wethu, wena-ke ukhona ey'ndaweni zonke. Hambela yileyo nalowo, umuphe ukuthula. Ngoba ikhona Nkosi othi usikhipha ekudidekeni. Ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke, ikona okwazi ukusikhipha engcindezini, nasekudidekeni, nasekwenzeni izinto ngamawala, nasekuthakazeleni, ekoneni okukhulu. Siphe-ke Nkosi lokho kuthula. Siyakucela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. UJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, sibonga kakhulu usuku uNkosi esiphe lona. Ingcine-ke iNkosi, sibheke ey'nkonzweni zabasha. Abanye baqalile bayakhokha, sesisalelwe yiviki. Akuselona neviki njengoba kuwuLwesine namhlanje, sesisalelwe kuze kube uLwesine. Abangakakhokhi-ke basifake enkingeni engcindezini yokuthi sogijima kuze kube uLwesine. Kanti ngoLwesine phela kufanele sibe sesiqoqile yonke into, sesihlanganisile ukuze nje nathi sikwazi uku-athenda kahle inkonzo. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi ngisho ukuthi nigcizelele-ke ebantwaneni bethu, ey'nganeni zethu ukuthi azibhale iy'khwama zazo, bayibhale iy'khwama zabo bazileyibhlishe. Iy'mpahla zabo uma ngabe kungenzeka bazileyibhlishe. Sithenga ey'tolweni ey'fanayo bazalwane. Sithenga ko-Woolies, mina-ke ngithenga e-Pick n Pay, sithenga ko-Pick n Pay, sithenga ko-Pep, ko-Jet, ko-Edgars, ko-Millets, naphi nako-Mr Price. Ziyafana izinto. Akumnandi-ke Nkosi yami ukuthi ingane ihambe nejakhethi ibe isingasabuyi nayo ngoba isithathwe ngomunye obethe eyayo. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela kubazali, asiy'lebhele iy'mpahla zabantwana, asibafundise abantwana ukunakekela izinto zabo, asibagqugquzele ekutheni njengoba okukhumulayo kufake esikhwameni. Nize nibaphekele ngisho oplastiki, uwugoqe nje uplastiki uwufake esikhwameni sengane, ukuthi-ke okungenani-ke okungcolile uzothi uma ukhumula ukufake la, okumanzi uzothi uma uqeda ukugeza izinto zakho uy'fake la, ukuze kungalahleki. Ophaca bakho uzobafaka la, uma usubuya ukogeza usuzofaka isicathulo. Asibafundise baze babe izakhamuzi ey'qotho nabo uma sebebadala. Akusilo-ke icala ukuyifundisa ingane ukuthi uzothi okumanzi uzokufaka la, okungcolile uzokufaka la. I-housekeeping rule enhle kabi leyo. Ngiyacela-ke bazali, kusewuLwesine, siyaqala nje ngoMsombuluko siyabalifundisa ukuthi baqoqa abaphekha kanjani. Siyaqala siyabaqoqela abancane o-9 years,
siyabaqoqela. Bahle-ke nabo ngoba bayakhumbula ukuthi umama uthe bhalile nakhu wanamathisela isaluthe ezimanzi, wabhala la ezingcolile, wabhala la ophaqa. Useyazi umntwana ukuthi uma ngifika laphayana ophaqa bami bangibakhumula ey'nyaweni ngibafaka la. Ithawula lami, ama-underwear ami ngiwawashile ngiwafaka la. Iy'mpahla zami ey'ngcolile ngiy'faka la. Useyazi umntwana. Kodwa thina uma singezukukwenza lokho, singabazali singezukubafundisa abantwana, uyokufunda uqale phansi uDisemba manje bazalwane, uJanuwari uyavula isikole siyafuna la imali. Uzoqala phansi uthenge ijakhethi wena, uqale phansi uthenge amaphijama, uqale phansi uthenge izinto ebese uvele uy'thengile njengoba nje. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela bazalwane, ngiyacela y'thandwa zami, ake sibaqoqele kahle abantwana. Okunye-ke futhi engifuna ukugcizelela, abantwana bakude njengabantwana abasuka e-Cape Town nje bangaphathi izitsha. Abantwana abasuka e-Gauteng bangaphathi izitsha. Abantwana abasuka kude bangaphathi izitsha. Kodwa laba abakwazi ukuhamba nje within bafike Maritzburg, Durban, bayakwazi ukuhamba bafike. Bangay'phatha-ke bona izitsha. Ngaphandle uma ubona ukuthi umntwana semkhulu kakhulu umthwalo wakhe, izinto zakhe amuphekhele zona, which is unnecessary-ke futhi bazalwane. Akubalulekile ubaphathise iy'ngubo ey'nkulukazi, akubandi kakhulu la. Ungamphathisa nje ingubo enormal umntwana yokumbatha. Isponji sikhona, ungamfakela ngisho neshidi lokuthi akhave isponji alale. Kodwa nje izinto ey'ningi ay'dingeki. Umpakishele nje azokugqoka ngalolo suku, ngoLwesine, ngoMgqibelo, nazokugqoka ngeSonto, no-just in case, namazi u-just in case. Just in case ukuthi uma kwenzeka mhlampe athi uyagqoka kungcono, abe nakho kokushintsha ingubo yokuthi uzoshintsha uma kuwukuthi usethe uyagqoka kwangcola ngendlela thize. So, yilokho nje, kusho ukuthi iy'ngane nje, amantombazane ubaphathisa amasethi amabili okugqoka. Umphathisa azokugqoka ngoMgqibelo, nazokugqoka ngeSonto. Bese kuba nalokhu kokugada isimoko, yabona. Hhayi ukuthi usezophatha iy'ngubo eziwu-4 umntwana, ezoshintsha kabili. Azibe u-3 nje iy'ngubo ukuze uma ngabe kukhona okwenzekayo kulena kade ezoyigqoka ngoMgqibelo noma ngeSonto, agqokele nenye-ke phela. Injalo nje indaba sengiyifundise kakhulu. Sengiyifundise kakhulu. Ningakhohlwa ukubafakela iy'nsipho zokugeza nezinto zokugcoba. Ningakhohlwa bazalwane, ningakhohlwa. Abanye-ke banawo ama-toiletry bags noma ama-vanity bags, abanye kodwa abanawo, oplastiki. Mfakele nje kahle umntwana umtshele ukuthi uplastiki wakho wezinto zokugcoba lo. Uthi ukufaka e-suitcase-ini noma esikhwameni sakhe, umtshele izinto zakho zokugeza nezokugcoba nazi, umkhombise. Angafiki la ebese egeza ngensipho yomunye isiyamqubula, usephindela ekhaya usequbukile ngoba ugeze ngaleya nsipho, kanti yena isikhumba sakhe asizwani naye. Injalo nje indaba, ngiyanithanda kakhulu bomama, ngiyanithanda sengiyalangazelela ukuthi ngathi ngabe kuhlale kuyiy'nkonzo zethu nje sizokhuluma. Ngiyanithanda kakhulu. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane ukuthi nizosethemba ngabantwana benu. Ningathembi thina ngoba nizoqalekiswa. Thembani uNkulunkulu ozohamba nabantwana benu, abagcine, abalondoloze, abavikele, uJesu Kristu oyinkosi.